Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba asiphe inkonzo efana nale, asiphe nosuku futhi. Muhle uNkulunkulu wethu, muhle uNkulunkulu wethu. Ngiyathanda ukuthi nginikhumbuze bazalwane ukuba nisilethele abafuna ukungena ekhaya lezwi. Ningapheli amandla ngabantu abaphumayo. Ningapheli amandla. Woyiduduza ngencwadi ka1 John chapter 2 verse 18 no-19. Kodwa ayibaphuma kithi ngoba bebengesibo abakithi. Uma bebengabakithi bebeyohlala, baphuma ngoba kusibona abakithi. So umhlwanyeli mayihlwanyela imbewu, enye iyamila enye ayimili. So awumazi uNkulunkulu ufuna bani. Phonsi inetha lakhe ekujuleni uletha abantu beze ekhaya lezwi, bazoziphumela baziwele labo ngiyaxolisa ukubeka kube lihlaza abangadalelwanga umbuso wezulu. Hayi phela kuhle silikhuluma iqiniso, kukhona abangadalelwe. Ufunda izwi lenkosi Isaiah 43 verse 6 and 7. Uzothola ukuthi khona abangadalelwanga inkazimulo kaNkulunkulu. Angikho-ke lapho, isekuthenini phonsi inetha lakhe ekujuleni ulethe abantu endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzokubusisa. Funde kaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Ukuthi uma ubuyisa isono ekudukeni kwaso kwenzakalani. uNkulunkulu uyakhuluma lapho. Basize, basizakale ngoba nawe ususizakele. Ake sigoqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyathobeka, sibonga ukugcina nokulonda kuze kube lesikhathi. Nginikela kuwena Nkosi ukuphila kwami, nginikela kuwe Nkosi ukuba ungisebenzise njengembongolo yakho igibele, ikuse lapho ufisa ukuya khona. Khuluma lokho ufisa ukukhuluma, ngiyibumba kodwa ingcebo yasezulwini ihlezi kuleli bumba. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi singelutho kodwa usenze sibe utho, uhlalise ubuNkulunkulu bakho kithi ngomoya wakho oyingcwele. Sisizeke Nkosi, silizwe silenze izwi lakho, sihambe njengoba ufuna nanjengoba uthanda. Konke lokhu ngikunikela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngicela ngoba ushilo ezwini lakho wathi asikakaceli lutho egameni lakho. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyamdumisa kuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje. Ngiyacela-ke sifunde izwi lenkosi esilitholayo ngokaJohn chapter 17 verse 17. Sikhuluma ngokungcweliswa. Verse 17 uthi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso. Mntaka baba, thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Alibizi imali. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Kuzokusiza lokho. Sondeza uJesu eduze kwakho, ungamdayisi. Ungamdayisi. Kwanele akwenze ethwala izono zethu esiphambanweni. Asisuqhubeka nokona. Musukona. Ngoba ukho umnikelo ngesono uma wona sewazi. Umusuke wanambitha amandla ezulu. Uma ke wawanambitha, Hebrews chapter 6 verse 4 kuya ku6. Awuse uphinde uvuswe. Ngiyakucela-ke mntaka baba, ake umkhonzo uNkulunkulu, namathele kuye. Unamathele kuye, akukho kuzokususa kuyena. Hlale njengevila
uthi uJesu Maria ukhethe kahle, khetha isabela ngayo kuphi kwaphucwa sona, khetha kahle-ke nawe. Uthi kuJesu emkhulekweni wakhe, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izolo-ke besikhuluma ngezinto ezingcweliswayo. Sigcine sikhuluma ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu walingcwelisa. Sakhuluma ngeTabernacle ku-Exodus 29 verse 43 and 44 ukuthi liyangcweliswa. Ngithe-ke ziningi izinto ezingcweliswayo. Ngiyafisa sibuke ukuthi nezimpahla zokugqoka ziyangcweliswa. Madoda, ngaze ngalithanda leli lokungcweliswa kwempahla zokugqoka. Ngofunda uLeviticus chapter 8 verse 30. uMose wayesethatha amafutha okugcoba negazi elalise altare, wafafaza ngalo Aaron nezambatho zakhe namadodana akhe kanye naye nezambatho zamadodana akhe. Wangcwelisa u-Aaron nezambatho zakhe namadodana akhe kanye naye nezambatho zamadodana akhe. Hawu, kanti siyangcweliswa isambatho. Siyangcweliswa isambatho. Kodwa into engiqaphelayo la, isambatho awuzingcweliseli wena, usisa kumpristi afika asingcwelise. Asenze njani? Athatha amafutha okugcoba negazi elise altare, wafafaza u-Aaron nezambatho zakhe. So kusho ukuthi into yokugqoka uyakwazi ukuyingcwelisa. Into yokugqoka uyakwazi ukuyingcwelisa. Kodwa qaphela lokhu, awuzothatha izinto ezibhalwe into ehlambalaza uNkulunkulu bese uthi uyayingcwelisa. Ake ngiphinde futhi, awuzothatha into ebhaliwe ehlambalaza uNkulunkulu bese uthi uyayingcwelisa. Singcwelisa okungcwelisekayo. Kukhona okungangcweliseki kube kungokugqoka. Qaphela mntakababa, ugqokeni, owalithola kanjani? Lushise. Ishise mntakababa. Awuzuthi uyayithanda uzoyingcwelisa ngoba uzingcweliseli wena, ungcweliselwa umpristi. Manje mawuza kimi uthi ngikungcwelisele nansi imoto yakho eyilahle ukwebiwa, mina ngizokubuza uthi uyithole kanjani. And mawuzama ukungigebenga uthi uyithole kahle ufuna ingcweliswe, angeke ngaqala ngavula umlomo wami ngathi ngiyayingcwelisa, uzongitshela uNkulunkulu number 1. Number 2, uzoyishaya iqede leyo moto noma leyo nto ufuna ingcweliswe kanti akufanele ingcweliswe. Akusona zonke izinto esizingcwelisayo. Izambatho zika-Aaron, no-Aaron uqobo lwakhe namadodana akhe nezambatho zawo zangcweliswa. So isambatho siyangcweliswa. Ngakhumbula izwe lapha ekugcineni laphaya encwadini kaJuda, uJuda laphaya uJuda chapter 1 verse 22 no 23 likhuluma ngezambatho. Abanye abangabazayo nibahawukele, verse 23, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Izwa-ke manje, ngeke uyingcwelise ingubo enindwe inyama kodwa uyayizonda, ngoba phela inyama le okufanele ingcweliswe ngokuthi umnikazi wesona sivume khona izokwazi ingubo ukungcweliseka. Asikwazi ukungcwelisa ingubo enindwe inyama. Wemadoda, ake siliphinde leli izwi, verse 22. Abanye abangabazayo nibahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Ngake ngayichaza-ke lento kabanzi.
kodwa nje siyadlula nje kuyona ingubo enindwe inyama. Ngamanye amagama, uma uzothatha isambatho sesangoma usukungenile umoya wobungoma. Uma uzothatha isambatho sesifebe seseqamgwaqo sekungenile ukweqa umgwaqo. Uma uzothatha isambatho somuntu othandana nobulili obufana nobakhe uzokungena lowo moya. Asikwazi ukungcwelisa leso sambatho ngoba sinindwe inyama. Hhayi ayisimphinde ekaJuda 22 verse 23, abanye abangabazayo bahawukele. Ngamagama abantu abangabazayo sobahawukele sibakhulekele, sibasindise ngokubahlwitha emlilweni. Kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama yabo. Isimangaliso sikaNkulunkulu lesi. uNkulunkulu esimkhonzayo bangcwele ufuna siqaphele, size siqaphele nezingubo. Mawubuka izenzo chapter 19 sisakhuluma ngeengubo. Verse 11, uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawuli. Banze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe bazibeka phezu kwabagulayo, zase zisuka kuba izifo nomoya amabi baphuma. Khona imfihlo entweni egqoke umuntu. Imfihlo yile yokuthi lo muntu uphila noma ukhafula muphi umoya. uPawuli wayeyimpostoli kaNkulunkulu egcwele amandla. Kwathathwa amaduku emzimbeni wakhe, kwathatha izingubo azembethe zabekwa phezu kwabagulayo basinda, ngoba into egqokwe umntwana kaNkulunkulu ongcwele inamandla kaNkulunkulu. Qaphela izinto oyigqokayo, qaphela izinto oyigqokayo, ngoba lo moya uzongena kuwena. Uthini u-Elisha ku-Eliya esezohamba? Uthi mawuphindwe kabili umoya wakho kimi. Uthi u-Eliya ucela into enzima, kodwa mawungibonile ngisuka kuzoba njalo. Yaqhamuka inqola yomlilo yamahhashi kaJehova yamthatha u-Eliya. Thema imthatha ihamba naye, yasala ingubo ka-Eliya. Wayithatha u-Elisha wasebenza ngayo, ngoba khona amandla entweni yokugqoka. Kuya ngokuthi igqokwe ubani. Yikho ekuqaleni engikhulume ngesangoma. Isangoma thatha impahla yaso uyayigqoka, yazi kahle ungenile umoya wobungoma. Ungemanifeste manje kodwa usungenile. Qaphela, abanye nibahluthe ongathi nibahluthe emlilweni, nizonde nengubo eninde inyama yabo, ngoba khona imfihlo esentweni yokugqoka. Yikho-ke uNkulunkulu wathi kuMose laphaya kuLeviticus 8 verse 30, ngcwelisa u-Aroni nezimpahla zakhe zokugqoka nengubo yakhe yokugqoka yangcweliswa. So zidinga ukungcweliswa lezi zinto. uMose wesikhathi uzokungcwelisela lezi zinto zibe ngcwele, naye engakwenzi ngengqondo yakhe, kodwa u-instruction isuka kuNkulunkulu uJehova Sebawothe egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Yazi ukuthi ngisho isithunzi, ake ngilibhekele lizwi, ngithemba uNkulunkulu uzongisiza ngisheshe ngilithole. Isithunzi sikaPetro sashaya abanye abantu basinda. Izenzo chapter 5 verse 15, ngangokuba bakhiphela phandle emgwaqeni abagulayo, bababeka emacansini asezinhlakeni, kuze kuthi lapho eza uPetro, isithunzi nje sakhe sisitheza abanye babo kubo. Kwabuthana nesiquko esivela emzini ezungeze iJerusalema, baletha abagulayo nabakhathazwa ngawo umoya abangcolileyo, baphulukiswa bonke, bephulukiswa ngesithunzi. Yabona bafe babuka ukuthi ilanga lingapha, so asibabeke ngapha ukuze uPetro mayedlula la, isithunzi nje sakhe masike seshaya ogula uyasinda. Uma enamadimoni aphuma, mina ngikhuluma ngesithunzi, a-shadow. Isithunzi. Qaphela ukuthi uhlangana nobani.
uzwana nobani, ushaywa izithunzi zobani. Lokhu kuzoba nomthelela endleleni yakho yokukholwa. Uma ungahlala enkundleni abakolodayo, ungemi endleleni yezoni, ungahambi ngeluleko zababi, isithunzi salowo muntu sizokwenza ubusiseke. Mawugula usinde, mawunedimoni liphume, mina ngisho isithunzi. Okugqoka kwalowo muntu kuzokuphilisa mawugula, mina ngisho isithunzi. Khona omunye umfundisi wamabhaptisti, Baba uDuma, ngofunda incwadi yakhe, kwafika uma ngabe ngisakhumbula kahle ijezi lisuka phesheya noma iskipa somlungu wayegula, esezwile ngaye wasiposa. Lezakhathi safika wasikhulekela, sabuyisela emuva, wathi mayeligqoka wasinda ekuguleni. Hayi, mina ngisho impahla yokugqoka iyabusiswa, ibe nesibusiso esivela ezulwini. Ubusiswe nawe uthi uma uphambana nomuntu endleleni yesiZulu nihamba, ashaywe isithunzi sakho asindiswe. Hayi bazalwane, siwanikiwe amandla asegazini likaJesu. Ake ngiyibambe la inkonzo yethu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, usifundisa imfihlakalo. Azikapheli izinto ezingcweliswayo, sisazoqhubeka ngokugcinwa nokuvunyelwa inkosi. Ngakho mhlobo wami, zingcwelise njengokuba uJehova engcwele. Leviticus 11:44. Siguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba ongcwele, Nkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ukusifundisa. Sisize sibe ngcwele, sisize futhi sikwazi ukungcwelisa izinto okufanele sizingcwelise, singangcwelisi okungafanele kungcweliswe, ngoba ngeke kube ngcwele. Udumo lonke lungo lwakho kusisa lona loyo lalele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNzibande uyavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi, ube nosuku oluhle.